Butho ihambe yaphindelela inyoni emaphiko phike endizila zonke eganga sifike la kwa Dr Mkhize sifika ngasigalelekile sizobona udokotela nje edlale inethezekele samjuma samyekisa konke kwenzayo wabhizi ngathi dokotela kunjani mkhulu sanibonani ngiyanibingelela balandeli beka Dr Mkhize uyena udokotela lo uMkhize wodumo inyanga yodumo ngiyanibingelela madoda sikuthola nje wena bedokotela udle ndala udla ngoludala ukhezo lolu doctor sizokubona lapha akusichazele dokotela njenge TV enkulu sifuna ukwazi ngenhlahla la ukuthi wena uyiphenya kanjani enhlahla emntweni uyivundulula kanjani enhlahla emntweni onebhadi uyivundulula kanjani enhlahla kuwena ngoba siyibona kuyinhlahla ukusho ukuthi nawo omunye umuntu ngempela uyayiqhakambisa nabantu bayakhuluma kahle ngawe. Khehla lami namhlanje udokotela uzokhuluma ngebhavu. Abantu izinto zabo ezimnyama sizokhuluma ngebhavu. Udokotela uzokhuluma ngebhavu lakhe abantu abanesinyama, abantu abanezinto lezi abathi bona banezilwane, bona bathi ayiphumelele izinto zabo. Udokotela uthi namhlanje ukhona ibhavu lakhe njengoba nanibona kuyivuma njalo ekseni udokotela benomkhulu umzulu Khehlelezi bekhuluma ngebhavu. Ibhavu lisaqhubeka, ibhavu likhona. Ibhavu liyayiqaqa izinto ukuthi izinto zakho yikhanya yabo njengoba ku January manje abantu bafuna ukuphindela emsebenzini benamathuza amnyama abeza abantu bazogezwa ngebhavu ukuze bawazi njani baphumelela abashawe ngezichitho abathi bona cha sishawe ngezichitho khabazela shawe intombi zethu shawa abafelenta amadodethu ibhavu likhona liyageza izinto liyakwenza izinto zibe emnyama. Ibhavu ilihamba kanje uyagezwa ngebhavu kukhona izinto zakhona oyinika zokuqhuma zokugeza awugcine nje ngokugeza kuphela kodwa ugcina uqeda ukugeza ibhavu bese unikwa izinto zakhona zokuqhuma zokugeza zokuphalaza imisebenzi zokuthandeka ukuthi isithando sakho sikuthande ikhadi lihlale kuwena lo muntu wakho uyabanga noma nakwini zikhona i-medication kadokotela mawuqeda ibhavu. Hayi bo dokotela zamnandi indaba esizwayo usho ukuthi zinojuke lezi ndaba dokotela zinzima kakhulu usho ukuthi ikhadi adingi ukuthi singene idliso ngebhavu yelilodwa uyamenza ukuthi umuntu ligcine ibhavu lumenza athandeke agcine sebuye nganene angithi khehla manje si clinicals dokotela uthandeke dokotela akekho umuntu ongathanana nawe ungekho muhle ngaba muhle kodwa ube nesinyama uthothi umnabweni uyakushaya ngezichitho but ibhavu lisusa zonke lezo zinto lokwenza isithando sakho uthandeke nasemsebenzini bakuthanda belungu ukuthi ungene nje igazi legijime uthandeke. Dokotela hayi cha uyapheka uyathulula dokotela uthini umuntu ofuna umsebenzi lapho lohleze ekhaya sifuna ukuthi bendlalele kahle bezwe kahle. Khehla lami umuntu ofuna umsebenzi ekhaya kezazi uthatha ibhavu mayiqeda ibhavu udokotela onalamakhandlela akhe amabili lesi ibiza ngekhombo yaka dokotela uMkhize. Lamakhandlela lawo mabili khehla lami manje ningifice kabunani ngisekhaya angikho lezisebenzela khona esikhondlweni. Lamakhandlela ahamba ngamabili ahamba nempepho yamawele no5 neshumi. Le mawuqeda ukuthola ibhavu uthola lamakhandlela nempepho neshumi no5. Lamakhandlela nempepho yamawele lamakhandlela walayitha abemabili uphinde ulayitha impepho ukhulume nabantu abadala bakini kungenzeka isidalwa olento naso isidalwa esingamile lesikwenzela zonke izinto. Lamakhandlela mawashisa nempepho zonke izinto zakho ziyaphumelela uyakuthola umsebenzi. Hayi dokotela ugeqa amagula qedile ukethole ngicabanga ukuthi nodlebe kazizwa uzwile la khona cha dokotela engathi umsebenzi wakho waqhubeka kube umhlubendle lazimhlophe izinhlahla zabantu qhubeka iqhakambisa ngayo yonke indlela udokotela Mkhize athina amazwi akho ogcina komunye umuntu ohleze ekhaya. Khehla lami kumuntu ohlele ekhaya asikholweni ikhathi zokugcina manje uNkulunkulu udedele iCovid-19 makadedele iCovid-19 siphila ngomusa manje. Asikholweni angisho ukuthi abantu abagijime beze bandlile kaDokotela Mkhize
kodwa ngiyafuna futhi beze ebandleni likaDokotela Mkhize isithelo sikaJehova la ekuzonke izinto eziphumelela khona. Abangayithola imisebenzi bayayithola imisebenzi kuleli bandla. Abangayithola imendo bayayithola imendo kuleli bandla. Abantu abangasebenzi abagulayo bayasinda kulesithunywa lesi sesithelo sikaJehova. UDokotela lo Mkhize wasemlazi okhonzisa ngasensimini lifestyle abaningi bayakwazi ke uDokotela mawuze ebandleni likaDokotela esithelo sikaJehova kunama tax akuthatha idropin, kunama tax akuthatha isiphingo. uDokotela une transport nje yamahala ekuthathayo. So izinto ziyenzeka ke lapha kwisithelo sikaJehova nisazobona uDokotela enza imanga nezimangaliso. So okugcina nje kwami ukuthi uzani sizodumisa sigudumisa inkosi yethu uJesu Kristu size ebandleni likaDokotela. Abantu abangayi bocela izinto zabo kwezinye indawo bayishiye la kufanele bayicele khona. Abantu abeze bazocela izinto zabo. Why ngisho njalo ngithi abantu abeze bazocela izinto zabo kwisithelo sikaJehova is because isithelo sikaJehova sibhesti kakhulu kubantu abadala. Njengokuthi wonke umuntu uphethwe yidlozi nethongo. So mawuphunyuke la kuleli bandla leli akukho kunye okuphinde kwenzakala. La kwisithelo sikaJehova libhesti kakhulu kubantu abadala. So abantu abeze bazokhonza kwisithelo sikaJehova izinto ziyenzeka. Awu madoda. Yeah. Hayi siyathokoza siyawathanda amazwi akho Dokotela. Sithokoze kakhulu kuhle konke esikuzwa nje manje. Sicela ukuthi sibe sikho khona la siphinde sibuye kwezinye ishisayo. Siyabonga kakhulu Dokotela.